Kubingelele mbukeli ngiphinde kwamukele kwesimanje sikulethela zona ke indaba ezifiyaka ngaso ke isikhathi sekuputshuke enye yama voice record lapha ke ungizwe emchunu exoxa naye ke uGezani ke ovamekise ukushutha ke abaculi ke abaningi kuputshuke le voice record nje yakhe lapha ke ungizwe emchunu ke ekhuluma ngayo ke indaba kaKhuzani ukuthi wayengaboni ukuthi ke engabuya phesheya njengoba ke eshiye ke itibane zushaya ngakuyo ke awuyizwele ke mbukeli nangu-ke ungizwe emchunu esho ngempela ukuthi umgodi cha uyamvuma ngempela le game uyidlala ngomqondo awuyizwele ke mbukeli indaba ke ayipheli kwesimanje kepha kuphela isikhathi siyabuya nezinye ngokuzayo siyabonga yamkitaza phesheya wanjani wabuya yakulimaza lento mchunu umaze njeni umgodi ngokwakho uthi uyayithatha igame lapha nenkandla umgodi loyana hey ngokwakho uthi uyayithatha igame enkandla wasoqediwe nezulu labela valela khithika ke ukuthi indidi zakhe ziyayishisa kusebe konke ngomu hawukahle wena usho ukuthi aniphelelanga madoda shothi sifika siphelelanga alright kabe yabi yini manje mina kuloko ngibona kancane njengefosi lesiswephu usehlula into lo nje umgodi uphumela ubala avume uKim bayithi uKim ushama into nyaka nonyaka yipi hit ekhisho uKim manje maningi amahithi nawe uyabona nesidudla lesajola naso umgodi ngoba methe kwakhe ngithibela usethandana noJumba mina ngiyazi le nto ubangani nenkabi yami ngempela imnandi ke le yangoma lethi noma ungavala mnandi inkingi ihuye into ezimnandi kakhulu ihuye wabe vala yabo wena bevala ngibuza ukuthi mchunu yipi hit ekhisho uKim yipi ama hit after hit yekama ngqeshe yeyilalela ukomdonsile unomthatha kancane ushambile ukomdonsile ubani ukomdonsile uKim ay ushambile ukomdonsile wathi kunomoya into ngivula kubusa ukuyibhula mawuba sekuyenza ukuthi kuyabuya la masho gugugugu athi kuphethe isisi hayi ke uzobona manje nithukile ngoba phela mani silwisa phela soyenza singile mani silwisa ngeke emzenyenzi singili ngeke ngalo leyazi umgodi izwi lakhe lokubondi indaba ile indaba hayi phela singayihlohle yakwethu sithi yena shona studio okay inkinga iyodwa manje umgodi akakwazi ukusebenza ngaphansi kwengcindezi ngoba le umsindo ngakho umgodi mina isaluleka nginika sona akabiyele good akhiphe ngogudi ngoba sekupholileke somxolela la ayi kunzima ngaka phela thina sibele good asona phela amavukana asanda ukuduma manje hayi sine fan base thina fan base lana yani kulezoyivani ngishabula yini ujabulisa yini kangaka
Tito. Kanti wakhuluma ngathi niplanile nje khona niplaneni kulonyaka yini itheni kanti vision yenu ngale ngoma niplaneni nizosha unyaka mhlambe oh mase hayi uyinkinga nje vele sidala stage uyaperforma nje okay uyinkinga uyinkinga vele stage ukushubisa ungahlali phansi uyazi ukuphileka adaphethene yawo njalo hawu uyinkinga vele uyinkunzi sidala hayi inkunzi uyasiphithile awukwazi phela ukuphika ibhodi waliphekayo ingane yampela kodwa manje wafanele kube isikhariji lena wathi mama wathi ujufile Ay, zokubona kambi yami ukuphi zokubona